yena nabo baba. Manje ke ngicela ukuthi butler ngizokutshela enye indaba ethusayo wami. Lapha eModapi bekuthengiswa igazi. It's unfortunate because abantu abamasajana, abantu abagijima phansi, abantu abakrevulayo, abanye yilo 3 4 5 6 7 8. So mina njengami njengoba ngishilo ngithi angisiyeni umuntu ozifihlayo ngithemba Masango. Khuna ngithola khona njengoba bathi kungayenzakala kube nabantu abafuna ukubulalela ukuthi ngikhuluma amaqiniso. Yabona liparleza ngeke senze fokona. Wena ngifuna ukudila nawo kahle nje. Bayazenzela bayazi esinomkhosi wethu badlaba bodwe einkambini zabo. Phela bashiyile into zabo mina ngine exhibit. That's why ngithi mangibabheka nje ngitesha amabhanga yilezi. And it's so bad because I've mentioned before ukuthi bebalala nabafazi babantu. So manje ziyojika izinto uyayithola mfethu. Bangizoya ejele kulalwe nabafazi babo enebona bangathola i-double punishment. Bajike kuba abafazi bona futhi edanyana. Lasemaseni ukubhekile. Uthi enhle uyasha uyayazi into yakho. Ngongisuka sokwenzakalani mase kungena ihoko. Hayi nabungozi. Hayi nabungozi. And iyo ke nobungozi ke le. Mr Mthimbane yazi ngifuna ukuqala ukukhuluma izinto engizele la. Yeah. Ngifuna ukuqala ngendaba kaMkhabela man. Alright, na into kaMthimbane freeway bheki. Ngifuna ukuqala ngaMkhabela. Hey. Umkhabela bekuyi acting regional commissioner. Umkhabela is one of the igama lakhe uJafta Mandla Mkhabela. Is one of the official who was alleged to have been receiving bribes from Busasa. Mina thathe yonke 7 akakele kona thele phakathi kwendishi ingolovane lesilva kunyiwe. Mithi bazothuka abantu ukuthi kanti lamakhwata njani. Nawufika lapha thatha inombolo kanjani no. Angeke ngisho kahle kahle ukuthi ngweliphi. Kodwa ngokhato right. Usekambini uyaketha. Uketha mina uketha ngithi phela lentwana mina usifaka endleleni. The first thing ekumele yenzeka ngithi bayasho ukuthi endod you must keep your eyes on the prize. And then nginenkinga ngoThoba Khali siye saya kuThoba Khali siyomtshela inkinga zasejele sithema simchazela simtshela ngomkhabela wangithusa mina ucommissioner uThoba Khali wathi kimi hey don't call his name Walls has ears engayibheka ukuthi lo muntu Walls has ears kanjani wona yabo mechanic manje la yenzakela ukuthi yonke lesiphithiphithi esenzakalayo. Yeah. Kunabantwana babantu basebenza from 1 until 30 years akusame rank usebenza kanjeni iboshwa every day iboshwa ziyabakhafulela ngamathi ngihwehlela zibathela ngamakaka ziyabashaya abathula ama promotion lo cherry lo ngithi umfazi wenduna bekazenzela lapha bebathengisa igazi nabanye abo achoose banikeza iboshwa should bathatha igazi zale iboshwa ezi bedridden those who qualify for parole. Bathathe igazi lakhe namafile bafake ku-outeli grand ibhuncuke liye ngaphandle corruption and there's no way ngayireport khona. So ilahle ngaphandle nelahle la ngaphakathi. Uzodibana nabo abondodana ekhasi bagcwalisele. Ngidlela ngo4 ekseni ngo5 ntambama ngisase kuseni bangikhiphe ejele. The system akusiyi system econducive ukuthi ingarehabilitate abantu and that ibayenza ukuthi abantu babe worse. Baqala ukubona iface nje. Basazofuna ukudila ngawo nalabantu. And njengathi njengoba sisipana sisazoyifaka nentshingula ukuthi emajika ngaba kuthiki ngakhulekile. Ahlabeli manje. Uthapelo umfukeni known as yabona ashintsha nkulumo. Yeah. Njengoba ama exercise uma ufika kulesitulo so. Yeah. Umyasala ngapha umyasala ngapha bakhuqa umyasala sonke. Taxaround. Thatha baba nayo. Hawu madala kwenzakalani? Labo sister abasipana ehosi uJola nalesiboshwa. Akasitholi kahle uzoyenza iplan kusifuna bheki as we were brainwashed. Uzopayisisa ama-member qala i-member zakudala zise nje limane lo hayi khona lo akahlanyi lo muntu inenombolo ngaphakathi but not aware ukuthi inombolo le phethwe nabuswa yihoko yeah for i-protection yeah safety kumele uyithathe kahle kahle bekuyi-punishment. now we know the truth so let's call each other out